umkhosi omkhulu webandla, umkhosi womoya oqabileyo, ukuzalwa kwebandla. Iba buhlungu inhliziyo yami uma ngabe kuzalwa ibandla. Kade besha abantu, kulela moya, kuselela iy'nhliziyo zabantu, kodwa ziyabanda. Akunyakazeki, kanti ubuthi uyaphi? Umuthi uze esontweni, ubuthi uyaphi? Ubalekeleni? Khona la ubaleka khona yini? Khosi niyabanda. Ngiyababona lapha emuva. Mina ngiyayicelela angikwazi ukucula, kodwa ngiyacela ukuthi ngivule emaculeni wenu u-151. Ngicula u-151 esiZulu. Abaphethe amaculo esiZulu. Beningawazi usho nani uthola ngendlela noma singaphimba siyovimba ngendlela. Ngosibheki bandla lakho
kube khona izinto ezisibambayo size sijwayele ukuthi sihamba nazo. And ngiyababona abanye ukuthi sebejwayele ukuthi bahamba nazo lezi zinto. Ngiyababona abantwana beyibuka ley'khulu ziyabamba. Usizwise bathandikana kuKristu namhlanje sikupha umkhosi womoya ocwebileyo. Umkhosi obalulekile lona ngoba sivala ngawo inkathi yePhasika. Lo haleluya sibe siucula kusho sizogcina singawuculi kodwa besiucula kakhulu ngenkathi yePhasika kithi. Sivala leyo nkathi manje. Kodwa njoba kade ngisho ekseni la kade ngikhona namanje ngiyasho ngithi yazi kubuhlungu khona abasijoyinayo ngesikhathi siyiqala le nkathi. Nabakhumbula laba bafika bagcwalisa isonto ngo-Good Friday. Baphi namhlanje? Labo. And nibashiye emakhaya. Mina ngilana ngokholo lwami, ugogo wami una 89 years old. Ugogo wami ubethi mengabe siphume ekhaya athi mina lana kukwami. Nazazi ngasethi kukwami kaMoko. Hayi. Ikhaya lami. Nembone masemchoma senithi senibhekisa imino phansi. Athi lana sonke siyesontweni ongasonti ngiyavala indaba. Kodwa nginamphumile nabashiye emakhaya. Nibashiye nalamapijama zabe nezindleba nologwaqo ngiyabona nibashiyile. Namhlanje samukele isipho somoya ocwebileyo and nizobuyela kubona. Abanye benu babashiye bathi pheka. Can you imagine usepheka? Awushongo ngani ukuthi ngiyeke uNkulunkulu. Nizodla ukudla kwabo ngisekuseni namanje ngisakusho lokho. Unless ungabe ugula ngeke impilo phela ibalekile. Kodwa alikudubi ukudla kwabo. Ukuthi ngeke ngidle lana wena ungahlangananga noNkulunkulu. Ngeke ngize ukuzwe lento eyishoyo kumina. Abanye benu ni right mina into sinifika athi angibambele nje amabhiya abemabili. And nizobathengele. You find the hope. Yet they are not here. They were there. Namhlanje sikupha umkhosi omkhulu esuphiwa yibandla wokugubha umoya ocwebileyo. Niunderstand leyo nto. Ukuthi uNkulunkulu kuze kuthiwe sinenhlanhla thina amakatholika. Ngoba siyafundisa ukuthi awuvuselele busha. Renew. Because wonke umuntu uyavuselela. Yes, uhamba siqhuzuke. But God has vuselele. Kuhamba siduke sivuselele. Ngasho ngalelanga ngisasho namanje abanye benu balimala kuleli bandla but manje uyavuseleleka lapheka phela. Odiyamukela ukulapheka. Abanye bethu badinela ibandla but renew. Bawudinela umhlangano wena ngabe ukuphi umhlangano at one time you were hurt but renew. Vuselela. Iwona lo moya esuphiwa yibandla manje because uJesu akashisi isodwa sipha bani usipha umoya ocwebileyo ukuthi hlalani nawo. Ngoba ukhonelana ukuthi akuthinta umoya wakho Nkosi uvuselele busha isimo somhlaba. Renew the face of the earth. Niyawubona umhlaba ukho right bazalwane. Uyadunguzela umhlaba. There is something wrong with the world but God gives us the Holy Spirit to renew. And kunzima ngoba abanye bethu njengoba ngishilo ngathi enye into yabona masuhamba isikhathi eside usubanjwe into zakho usungabusabona ngisho ukuthi
phela uyanikwa ithuba. Njengoba ngisho ngithi muze emiseni, why do you come to mass udiniwe? Renew. And goduka nomoya omusha. And ngiyabaza abanye benu bahambe beshiye inqobo emakhaya ukuthi ngike ngibuye lesitshe engawashiwe ngiyabuya. Renew, ungabusabusha lokho-ke masugoduka. Ngoba wena uvuselelwe kabusha ngomoya oxabileyo. Ibandla lisipha lesisipho sokuzalwa kwebandla, sokuzalwa kwethu kabusha. And lo moya kaNkulunkulu ovunguza eqaleni komhlaba. Umhlaba siyatshela kuGenesis ukuthi the world it was a void, but the Spirit of God hovered upon the face of the deep. Wavunguza lo moya kaNkulunkulu waqala kabusha ibandla lesikulona. So wena njengoba ukulalela imisa angisho ukuthi awuvuselelekile kodwa ngithi ungakuvimbeli ukuvuseleleka. Lamagqubo obufike nawo ungagoduki nawo. Lo kade uthi ngikuphile ungasamhlupha manje. Lothi ufuna ukumbona ukuthi ishiya lakhe likushaye kanjani namhlanje. Ungasambheka namhlanje beshiya lakhe. Lona ukuthi kanjani ingubo yakhe yomhlangano injani ungasamhlupha. Nami ngingabe ngisangibheka ukuthi ngigqoke kanjani. But umkhosi omkhulu osibiza sonke ebandleni ukuthi vuselela ukholo lwakho. Yazi bazalwane ngiyangithi imfihlakalo esiyithola ngalomkhosi and ngifuna ukusho kulamagama ngeke ngawasho kwabanye ngelinye ilanga ngathi la umuntu engenawo akakwazi ukwenza lutho. Ayikho into ongathi uyayenza ngomoya ocwebileyo. Ucabanga ukuthi uinvestile ingakho ingenanzuzo because awucelanga umoya ocwebileyo. Uyawufuna umsebenzi awutholi because you have not asked the Holy Spirit ukuthi sibe khona. Yazi kwesinye isikhathi sikhohlwa into encane ngasho nangalela ngisazosho namanje siyakhuleka sibanga umsindo but wakwambonga uNkulunkulu ukuthi ngiyabonga ukuthi I can breathe because the Holy Spirit is the breath of God. Ukuthi ngiyaphefumula sixakeke bazalwane sixakekile sonke. Akuwena wedwa oxakekile but uyakubuza imoya problem. Kwangathi leli misa lingcwele engathi uphuma lana ungawezwa namazwi ukuthi uNkosi akamvuselele ngibe nomehluko. Uyakwazi umehluko udinga empilweni yakho. Nathi sikulindele ukuthi ube nomehluko empilweni zethu ngoba siyakwazi ukuthi ukhuni sikulindele ukuthi ungabi lukhuni kuthina. Siyakwazi ukuthi uyinqoqela sikulindele ukuthi ungabi inqonqela. Do something and change because we are given this gifts esiphiwa uNkulunkulu akuyona yamanga eyokuthi each and every day ungakwazi ukuthi ube nethuba to start afresh uqale kabusha.